support kule birthday. Singeze ihlombe ikhansela lize ngaphambili. Angibingelele ondosi dosi siyathobeka futhi umama eduze kwakhe siyathobeka. Ngibingelele umndeni wakacele ngeke ngiwushiye wakamendo. Ngiyabona nje mkhulu siyathobeka kakhulu kuwena siyabingelela. Ngibingelele uNdabezitha engekho phakathi kwethu. Ngibingelele induna ekhona amakhansela umphakathi wonke waseshobeni umphakathi wonke okhona ngaphakathi kwethu siyabingelela. Sizothi ke happy birthday Ndosi khule mfana wami ukhule kakhulu. Mina ke kuyaye kubenzima ngithi bhuti ngengikuze masothi bazothi bhuti enganeni endibayasho bathi bhuti enganeni. uNdosi ke ngiyamazi ngimazi emncane niyasho bazothi bhuti enganeni andibadidekile athi kuyoshiyana ukwenza kuyoshiyana iziphiwo nangempela ke kushiyana iphiwo zabantu kuthiwa sonke sizalwa sifumbethe kodwa asazi ukuthi sifumbetheni. Umntwana masevula isandla usuke ungazi ukuthi ufumbetheni. But uNdosi siyabona uNdosi ke ngiyamazi ukhulele kuthina efika ke kule nhlangano yethu wakhula. Ushilo ophambi kwethu uShandu wathi bafunda kancane kancane. Nami uNdosi nginokumbona ngimfunde kancane kancane. Ngiyamkhumbula efika ku-youth league emncane uNdosi enenkani leshiwo yonke enenkani kodwa ukhulile. Hayibo ngithe ngiyambona segqokile i-uniform yamaphoyisa ngithe ngiyambona uNdosi ngathi sefakile imendleni okusho ukuthi isiphiwo somuntu ngeke usithathe isiphiwo somuntu ngeke usenze lutho ngoba into azale nayo. Sizothi ke nakuba kwenzekelana empilweni ngempela uNdosi ukufike kuyena zimgadlile ucabanga ukuthi uzofika ethukile uthi ubheka phansi ufike esmayilile. Ismile sakho Ndosi sihlale njalo mfowethu ukusiphatha la endaweni siyimakhansela thina sithobeka kuNdosi. Bashilo ukuthi mawufika kuNdosi ukubamba ngesandla bese usukuma nolutho. Nathi siyimakhansela sizosho njalo Ndosi ukuthi ukusihlonipha kwakho nokusiphatha kwakho siyacela uqhubeke njalo. Akukho okuningi engizokhuluma ngizothi nje celebrate u40 years wakho siyakuthanda and izwe liyakuthanda. U132 uyakuthanda konke okwenzela u132 nothi ukuthi asiboni siyabona Ndosi sikubonile ugijima ezikoleni uhambisela izingane izicathulo umndeni wala eshobeni mawuxayekile uNdosi akawuyekeli phansi uyasukuma. Isizwe sala kaXolo uNdosi uba naso ngaso sonke isikhathi. Ngiyathobeka Mshaya kanjani? So kanti thatha kanti. So wakhulu nje lamanga sasi kena kwi toasting and cutting off the cake. Ngicela umise Ngcobo ezingaphambili. Yo ke ngihle nje damn. Come on dog. Ngicela mase withdraw lapho. Nisho mase withdraw or 2-1 ish. Yabona magama kushaya chips namhlanje ngiphathe kabuhlungu. Cutting off the cake. So umama uzokhatha ikeke nobaba. Okay, ngokhulu kwithoba ngicela champagne. Oh, you waiting for ishampombo? Ebese umthandeni mayiphela nje hayi samnikeza shaya. Bese bomnandi kodwa yiba uza ke eqhaweni asimike ihlombe umapholo mashiya mahle wacela bese simsile. Sure. No, program director ngiyabonga kakhulu kwethu ngibingelele. Usotobo uyahlupha ke. Wine ngisakhuluma ngicela sonke esinala mabhodlela njanje amanye ngibone ngathi amnyama ke Ndosi. Ngicela siwavuleni nikhuleke ningawaqhumisa ngoba ngifuna sitheleni ngizoshesha kakhulu.
kade ngibuka nje iprogram ethi iqale ngo-16:05 5:04 and we are now approaching 5. Yeah, no, thanks program director kasho ukuthi siphethe inkunzi malanga. Angibingelele kakhulu ngicela ukukhahlela emakhosini akhona ikakhulukazi amakhosi akondosi nakhele ngakusona lesizwe salaqocele nesizwe saxolo ngwabingelele wonke nje amakhosi akhona ngicela uphinde ngibingelele kakhulu ngibonele abaphathisi abezwi obabuncane neteam yonke ngibingelele kakhulu osomabhizinisi sikwi-birthday yasomabhizinisi bese kuthi ngokukhethekile ngicela ukubingelela kakhulu ifamily yakandosi nefamily yakaHadebe but usingayi Ndosi Magayi siyabonga mfethu ngiyabona ke la kunebhaleni ngithi Ndosi 40th. Welcome to the 4th floor Ndosi. 4th floor ke bafethu kulaba I think ke kuthiwe life begins at 40 konke ke lokhu kunye bese kwenzeka ngenhlanhla Stokes umuntu mayese no40 kubalekile philana ukuthi abe seshadele njengoNdosi ngoba njengoba sithi life begins at 40 usuku ungasazenzeni izinto eziningi ukuze sikwazi ukuphumelela udlula ngizwe kuthiwa uMahadebe ke ama head office mama kuyithiwa ni head office but ke yasiza kakhulu ngoba mawushadelwe kubalekile ukuthi kube khona umuntu nje ozohlonipha ozokwazi ukuthi mangabe sethekwena cha into ethize baba wekhaya ayingatha ugrant ukuthi siyenze kanje asiyenze kanje ulalele lo ngiyacela ke sivule mase sivulile ngicela sithelene emaglasini ethu ngoba lizoshesha Sama. Ngicela uvulele ubhuti. Let me help you. Ngicela uzothelela ubhuti angithi? Ngicela uzothelela. Uzophuza ngebhodlela. Wasifaka ishampeni isithunywa sehola. Champagne yami. Sibathelile Ndosi. Please. Tell the champagne. Just up, no one umfundisi Michelle ngoba isithunywa sehola. Hallelujah. Coming the champagne. Jesu shinta manzi. What's wine? Awukapha kusami champagne sizama. Awukusamba sibasala. Sibathelele. Abakho nimambe nje. Abasindise uThango uJesu. Izangishakwambo boss. Sonke osingayi sebezebama thina asikakambi ngicela sisukumeni sonke esimeni with our glasses With a bottle. Uhlale with a bottle. Okay, all right. Mawubona ukuthi iglass ukuthi ungabamba lona ibhodlela ngoba ngiboneke ngathi maningi lama champagne. Ngiyacela ke bafethu ibaleke kakhulu lesizoyenza ngoba we are toasting Ndosi sizo celebrate abafethu a well good live life ya Ndosi sizomcelela ukuthi ngizokwenza lokho ngingajwayelekile ngizokubiza nje ngokuthathu bese siyaphuza kanye uNdosi ke ngizocela sifaka amsena ama glass ethu sithi to good life to good health wealth and prosperity. We drink to that. Hello, happy birthday, Ndosi.
Cheers. Cheers. Yeah, happy New Year. Happy. Omar, but it's not what I'm Thank you. Thank you, sir. Come on for it. Cheers. He's a jolly good fellow. Us and all of us. And so said all of us. And so said all of us. He's a jolly good fellow. He's a jolly good fellow. He's a jolly good fellow. And so said all of us. Hip, hip. Hip, hip. And then Sunday, Lenny, let's cut the cake. Yeah, you can come down here. Or we turn it around. Hey, we're cutting the cake. Hey. Cutting off the cake. 5, 4, 3, 2. Kasi pati points ang pwede unas 2 yang pwede okay. Agak good sige good. Ay, ni timba-timba. Sasi, la siko nendi dengan 5, 4, 3, 2, 1. Yeah, sika. Ay, sama bahasa jangan lawan main. Ay, saya bahasa jangan put guys. Ay, Mrs. Uzama lupa ni. Ay. Hola kabilan. Kagwa, sabong. Okay, jangan kau buat. Basha time we celebrate 20th, babe. We celebrate on December 27. Oh, Basha day. Yeah, young Kevin is going to be and celebrate 10 years. We shot 10 years. So na shot on a date. On a date. Eh, uchaheni. Ay, we mama. We now, hey, oh wow. 21. Oh, unafunzana mazigeke. Nafunza ngoi jana. Nyo xiao bo ni jana. Kick it around, guys. Yeah. Kick it. So, thank you so much. Yeah, it's a family cool my mind. I think the kids, they want to do something. Family, yeah. Oh, yeah. Want to do something, the family? Yeah, guys, the kids want to do something. Whoa. Yeah, we're clocking it. Come on, we're clocking it. We are calling on the highest level that we hear. No, slap. Kids, okay, come. Okay, are you ready?
Zwabani kanifunda nebelungu azithi mina ngisicathu bonke abanithini esikoleni bonke abantu banyathe namthini nje wena Mathemba shawo ba awuyiyo lenda awuyibizizela oh hayisa gibela nasigas oh hayisa ekamata bebegeza enyuka mata ebheke we nanti nanenzani labo bathi manje little yabona yini phela dala unithil hey body what ma 2k hey 1k iman dik. Okay, all right, guys. Somebody to now, right? Today, they can't even understand what you're gonna say. Let's go. Gosh, come on. Yeah. Let's go. We're calling on a high level. Let's go. It's okay. Hey. Oh, sako gang bogut how? Well, come guys. Part in Seshobeni. Then ubingelela uMagaye kanye neNdlovukazi uMahadebe uMabhungane ngibingelele umndeni owacele owakadebe ngokukhethekile ngibingelele nomphakathi waseshobeni umphambi kwenu usibonelo indodakazi indodana kaZamando Sicele Okay, menzo happy birthday fezela izintaba ukhule ukhokhobe ukhule ube mdala Cele Ndosi Magaye siqunge sihle khumbuza isandla sedlula ikhaya sanibonani uMagaye mina ngeke ngikhuluma kakhulu ngizothi happy birthday Mcabangelo sanibona wonke umuntu olana nobaba wami noma wami mina ngumele kuhlacele indodakazi kaNosipho Cele neNkosinathi Cele ngizothi nje happy birthday baba wami wishing many more years to come. Happy birthday to my dad. Why are you crying? Oh, dog, what's happening? Come here. Let's say happy birthday to your dad. You love your dad? My dad? You love him? Happy birthday to my dad. Oh, man, come on. Sis, you want to say something before we get you? You want to say something? Okay. This cut before we go to Myanmar. Mrs. Oh, no, oh boy. No, man. So, no. Love the dead, man. Yeah, guys, I just learned from you as I was born there, guys. Come with you. I love it when it's here for you. Hey, you guys, you Zulus here. I love it. Come on, man. You're the man.
Yabe kuhlungu indoda igqoka izinto ezibiza bathi ingane zingayitholi i-education right. It's very painful. No, angikhuluma ngendoda. Uma uyindoda ufuna uwondla ingane zakho. Indoda engondli. uNkulunkulu uyayishaya. SeBhayibhelini. Umuntu ongondli kubo. Hey, I'm sorry. Shaya uvithike intshebe ibheke eceleni. This is nice. For those. So say your family. Mina, since I've met you, hey, mama, sabong. Sisi, sabong. Ukuthoba kwakho. Abantu khona into abangakwazi ukuthoba. uNkulunkulu akuphakamisa mawuthoba. Kodwa kuthiwa ke makhona indoda successful kuba nonkosikazi imbokothe ngemumva ethandazayo. Enza show ukuthi indoda iyama. Ashaya ihlombe. Sime ngenyawo sinke ibhokothe. Umama ezokhuluma sime ngenyawo nje. Hayi, shaya indlovukazi, shaya ihlombe elikhulu. What can you say to your husband? Ngale birthday yakhe. I'm very emotional, but I wasn't going to speak today because ngikhulumile just a few days ago. Njoba bengisho ukuthi bengazimisele ngokukhuluma ngize i-program ibibhalwa yimina. Wathuza mafaka islot sakho ngathi hayi lokho bengazimisele Mr Magic, you just ambushing me. Kodwa ke shuthi kungifanele kulungile. Ngeke ngakhuluma nje bade ngishilo uNdosi ngakhuluma okuningi but beningekho. So bengifuna ukusho nje ukuthi ngiyabonga emndenini wakacela. Ngizothi ngifike ngumntwana ngafika la ekhaya kacele Pirates. Ngafika la ekhaya kacele esengekho uma esengekho nobaba. Ngafica Moshi makeup. Moshi makeup ingakho bengafuna ukukhuluma ngoba akuzona inyembezi zosiza. Ngicela abantu bangangisikhothi inyembezi zenjabulo. Injabulo yokuthi ngithema ngifika kacele bangamukela ngezandla ezifudumele bonke ngabafica ngafika umama begcwele ngafika ubaba begcwele. Ubaba omncane bayazi bawubaba kumina babona ubaba omncane no general bakacela. So ngizothi ngalawo mazi ngiyabonga emndenini mala ekhaya uwonke nje ngicathi amandosi aphelele wonke nabangekho bayazi ukuthi luma Hadebe ngiyabonga kakhulu. Ngiyambongela noNdosi ukuba nomndeni obambisene kangaka emzimkhulu nje beza ngobuningi babo sizobangisana. Ngiyanibonga mndeni wakacele nonke nje angishiya umuntu ngaphandle. Bese ke ngizothi happy birthday myeni wami wena wathandwa amaZulu wasithanda mina. Happy birthday my guy.
uyazi ukuthi unyaka ophelile ubenzima kakhulu. Kodwa nami cishe ngifika many years ago empilweni yakho wathi kumina u40 years ngeke uzungishayele ngisasesiphoyiseni. Ngase ngithi mina ke hayi ke kushuthi ke ngalawo mazwi ayi ngizokushada ngiyadlala. Kodwa ke washo kumina wathi u40 years ngeke ushayele esiphoyiseni. And when you turn 40 uyokwenza indumezulu. This was many years ago. Yahamba iminyaka kwaba mnandi kwaba nzima. Uthe maye esho uNdosi ukuthi u40 years uzocelebrate ngathi cha. Ngendlela usho ngonyaka ophelile kwangathi siyadonsisana ngithi mina cha. Unyaka esibe nawo awubizi ma celebrations, ubiza nje ukuthi ake sihlale phansi angazi sithole healing in a way. Wathi uNdosi mina njengoba bemusho ukuthi noma kwenzakalani ismile isihlezi sisebusweni. Ngithi mina mangiqala ngiphakamisa umoya yena zayi uzokwenzeka lokho okwenzakalayo. Ngize ngithi hawu webaki lo hey ngathi mina isimo ngisibona sinzima lo muntu waba nje he never changes his attitude noma ngabe konakele kanganani umoya usukuwodwa nje. So ngathi mangithi hayi le phathi ngeke izibebikho wathi yena izoba khona. Angidecideanga manje iphathi ngangishilo vele ngathi makufika u40 ngiyocelebrate. Yangihlula ke leyo argument. So that's why ngithi ngiyakubongela magaye uNkulunkulu azakubusise. Uyisibusiso ayithina ezumndeni wakho kuphela. Ngiyaye ngithi ke mase ngiziduduza ngithi ayikulungile ngikuthanda nabantu abaningi siyakuthanda nje sibaningi inhliziyo size yamukela umphakathi uyakuthanda wonke umuntu nje kuze kube ngithi hawo okay hey lo muntu afona sekufana phuma hamba kade fike ekhaya bese sinhliziyo nje hlala mama kulungile njengoba uyamazi umuntu wabantu. Kodwa ke mina ke futhi noma inhliziyo ishiyo njalo mina umnyeni wami uyangithanda. Waze wangithanda umnyeni wami. Ngabe ngenza iphutha ukube ngaba ngikusho lokho it's not pride. Into yokuthi umuntu ufane usho into esakhona emhlabeni esaphila. Umnyeni wami uyangithanda hayi ukuthi ungithande uyangithanda uyangithanda umnyeni wami wazi wangithanda Ndosi. Ungithandile nje sibancane ngifika wangithembisa umshado ngathi nje ukuthi ungithembisa uzongishada wangishada. Kwafika abantwana sakhulisa abantwana noma ngithetha mina sangithanda ingane zami ithethisa ngizo kanjani ngizozithethisa phela mina wakhulisa abantwana udadewethu uzama kwakuningi sabambana ekhaya kwamnandi usisi wami kuzama mina njoba nizwa ngimbiza ngozama fanele ngabe ngisisisi kahle ngoba phela ngasemzini sekuze kwajwayeleka sekungasi indodakazi udadewethu sengiyahluleka ukuthi sisi. Kodwa ke uyazi naye. Ngiyabonga dadewethu ubambisana iminyaka edlulile bengithi sibambesene singabantwana kodwa uNdosi useze waba na40. Tika abantwana sekuyimina nawe yabo. So sesabantwana babambisene nomuntu omdala safana. Uyabona usekhona umuntu omdala abantwana yimina nawe. Okushuka ukuthi Ndosi uyoyibamba njengomuntu omdala awuseyona ingane. Ngiyabonga imphakathi ngingasanda kakhulu ngoba vele ngiyaziwa ngiyanda angikhulumi kodwa manginikeza i-platform I just wanna express everything kuze kweqe uzongithethisa uprogram direct. Ngiyabonga nasemndenini wami engiyaye ngithi mangishaya ucingo basuke kude mina I'm from Newcastle but umndeni wami mangithi nje sekunje
bashaywe imoto beze bonke ngiyabonga mndeni wami ukungithwalisa umuzi wami. Ngibuye ngizobonga umndeni wakwaMendu. Sinomndeni wakwaMendu. Umama la ekhaya kwakuwumaMendu, sinomalume nabanye abantu umalume wethu. Umndeni wakwaMendu Nkosi yami, umalume mayefika ke la ekhaya ke sikhuleka nje, asibo ukukhuleka mahade. Nzama khuleka. Umalume siyabonga nakumndeni wakwaMendu wonke. Nisithwalisile ikhaya. Mawufika la ekhaya ngeke uzusho ukuthi akekho umuntu omdala. Nje ikhaya kufudumele, sihlale sihleka. Wena ungasibona singathi siyadidana manje bese mhlawumbe uthi wena sixabene uthi usuyabona siyongena lapha esicabheni sesishayana ngezandla sinezandla. Eyomndeni ayingene. So ngiyabonga, ngibonge nakuba fethu osihlalo oShandu nabangani bomnyeni wami. Unyaka ophelile sibe nomndeni omkhulu ngaphandle kwalosinawo. Nimthwalisile kakhulu uNdosi. Nathi ezumndeni nomuntu osebengasekhe ngeke ekhaya masishaya ingcingo nisabele sihlalo nonke business association uRenko. Ngiyabonga nisibambisile. Sibonga kakhulu nje, akukho okunye engingakusho. Basazobonga abantu abadala bala ekhaya ukuthi nje bese ngithola ithuba ngasale sengithi angikhiphe okusenhlizweni. Ezaweda leyo sesikhuluma nje ungakhali. Mina nje nami ngithi ngobonga umndeni wami wakwaCele wakwaMendu nezihlobo nabangani umphakathi ukuthi uzokhona mina ngathi uzojabula nathi. Izinto besingazitshela ukuthi kuyofika lelanga leli ukuthi sijabule kanje ngoba kuke baba nzima konke sangakwazi ngisho ukuhleka somndeni. Ngibonge kakhulu-ke izingane zami lezezila ukuthi zisibekezelele kulo mzima ade sibhekene nabo, bangasho ukuthi ubone ihlezi sihleka. Azikho izingane ezibe-strong njengalezi ade sihlala nazo. Ukuzithwalile umzimba sihambe ebusuku but zisela zaphasa esikoleni, zaphasa kahle futhi nakuqala. So ngizobonga impilo yabafu, phinde ngizobonga nempilo yethu. Even noma sekhona umbafu washiya emhlabeni kusakuhlunga enhlizweni sisathunukani, kanti sibonga ukuthi ukhona osasindile sisabambisene naye sisaqhuba impilo. Into esifuna kakhulu ukuthi siye phambili, silondoloze ikhaya, lande nomphakathi nawo njengoba sisebenza kuthini uqhubeke njalo support. Phinde ngizobonga kakhulu-ke imithandazo wabantu abasinike yona, especially umalume besikhulekela njalo athi nzama thandaza akubone seleshivo isinothi athi tshela inkosi nathi ukuthi akakhuleke avule ivesi elithile kuzolunga kuzodlula. And noma-ke sisho ukuthi kudlulile totally but siyakubona ukhanya noma besesibone kumnyama. So lokho engizokwenza la inhlambuluko nokubonga nokumnika amandla akhe anika umdali njengoba seyekile nasephoyiseni. Mina ngizomnika amandla akhe wanika wona wezame nayo kwambela ukuthi aqhubeke abe yilento ayiyona ezithobile phakathi ezithobile nasekhaya. Aqhubeke asithande asaphote nomkakhe noma singaxabana njalo but siyathandana futhi uyamthanda umkakhe noma abantu bangathini yohlezi imile eduze komkakhe ngoba uyena owangitshela ukuthi noma kuthiwa uyaphambuka ngime ngiyive nomkakhe. So namanje ngisanjalo ngima nomkakhe ngilahle yena. Before abantu bafuna ukuwathatha bafuna ukumbulala, so ngizonika umkakhe ukuthi akamgeze izandla ngimthelele amanzi angcwele. Amen. Thank you, amen. Amen. Geza izandla ndoda, geza izandla ndoda, geza izandla. Pega o boy. Isaqhubeka bemama, isaqhubeka. Shana, Amber. Sisaqhubeka-ke lokho esizokwenza-ke manje ukuthi mina njengoba sidalana naye isilamane sazalwa kumbethe sobabili lo kube ngabe nje uma kahle kahle bathi uma ngoba kahle
umina engikhona engilamana naye futhi ngazalwa ngibethe futhi ngiclean lento engizoyenza inhliziyo emhlophe namandla angcwele asuke ezulwini nengilosi zingimongamele so ngicela uzomnika amandla akhe wezalwe nawo ngomthwalisa wona njengamanje Ngiyaxhawula. yes Zama sabo. Yes. Wait. Yenza kulo pepe usisambathisa njengoba emhlophe. Sambathisa ingubo yakhe emhlophe wezalwe nayo noma ingazazalwa ziziningi ingubo wenzele kodwa lesizomniwe kube naye sulisama Amen. Ugole ku-TikTok uzophela u-TikTok. Wena awazikushuta nje uphelile. Samba nawe uphelika. Sinika wena manje. Bengicela beliqophele ngakangeni umthandeni uthi nje kaMthandeni abesondela bazositshela ukuthi ukudla sidla kanjani kodwa kuthiwa itafula netafula uzothi kuphakwa umthandeni ebeshala kumaskandi DJ aya uthola umaskandi phela mfethu ukuthi ungaka ngapha awuhlwayi ngabafo hayi bafo Bengicela niliqophele ukuthi sonke sime ngenyawo kusifaka iqale ngayi before when oh okay oh umkhulekelo
ewu-40 ngizizwile-ke izikhuluma ebezikhuluma zisho ngendlela yokuhlukahlukana, zisho ngendlela yasemhlabeni ukuthi bona babengathembi izinto ezithize ukuthi iminyaka ethize ngiyoyifica. Hayi, suke bezisholo nje nabo ngoba phela bangabantu basemhlabeni. Uma umuntu wasemhlabeni vele usuke uphila ngokwenyama, uhleze-ke uzothuka uma ubona izinto ezenzekayo emhlabeni, kanti ezinye izinto ezenzeka emhlabeni kusuke kumele ukuthi azenzeke, kusuke kudaliwe ukuthi-ke phela-ke ibuye kudide ngoba uyawufice nathi thina othola ukuthi singamakholwa esihleze sisho ukuthi uJesu Kristu uyobuya noma inini asilande ongumsindisi wethu. Kodwa mase kufika isikhathi sokuthi silandwe sihambe usifice sesisaba futhi mina-ke anginalo uvalo, angithukezi, ingakho nje ngihleze ngisho ngithi hayi ngeke ngize ngihambe ngesandla somuntu nangentando yomuntu. Ngiyohamba mase kufikile isikhathi sami, okhokho bami, umkhulu bami noNkulunkulu bami abangibekele sona. Kodwa nje ngizobonga nje kunina nonke-ke namhlanje ngikhona la. Ngibonge futhi abafowethu laba abazosinandisela namhlanje, bakhona abanye basengaphandle, abanye basazongena, kodwa nje nakubona ngiyabonga impela. Ingoma-ke le kaMkhulekele beyikhali idlala isho ukuthi ngiyolwela uthukela ngiphinde ngibuye, ngiwela umkhomazi ngiphinde ngibuye. Ingoma engangiyihlabelela engakaphumi yona nangesikhathi ngisafunda ngala kaZulongona. Kangithi njalo izinkinga masezikhona ngoba phela if uzelwe uyinsizwa uhambe ezinye insizwa ungqubuzane nazo. Khona-ke insizwa nala kaZulu nakhona esasingqubuzana nazo. Enye yazo nje ithi umongameli namhlanje o-NFP ubaba u-Ivan Banzi, sasihlala ezindlini ezilandelanayo singazwani, sibanga-ke into kwakuyipolitiki by then, but mina njengosomabhizinisi-ke ekhansela hayi sengimesenta manje, yabo. Iyo-ke manje le ngoma ethe umfowethu uMkhulekele iphinde ishaye yaphinde yaba nakho ukungivuselela ngoba kwakuthi uma sekunzima khona lapha ezintabeni zakodlangezwe umuntu ashatha umuntu hayi, kodwa khona la yakhona uyaya ekhaya, umhlathuzo uthukela uzonwela afike ekhaya, aphinde awele nanomkhomazi afike ekhaya. Sengishola ukuthi-ke uma umuntu nje uzele ungabi nakho ukusaba kwezinto zasemhlabeni, kufanele wazi ukuthi konke okusuke kwenzeka kusuke kudaliwe. Kodwa-ke sengiphetha ngibonge nabafowethu ebengade ngibashilo ababangani kimi okuyibona othola ukuthi sikhuluma zonke izinsuku izingqinamba ney'nkinga sosibhekene nazo. Abafowethu abafana njengoShando, oNkabani, oGazi, uNdulu uMbida, abafowethu oYanda, oBulawayo, ubaba uNyamboza, abafowethu naboSenzo Ngcobo, naboSihlalo, baningi ngeke ngize ngibaqede.
kodwa nje kubona abafowethu ngoba ibona abafethu esikhuluma zonke iy'nsuku sihlela emfowethu njengobulawayo ongi-provide ngokwe-security ogada impilo yami. Omunye umuntu uma egada impilo yakho uma isimo sime kanje sishubile uthola ukuthi nezimali ezisuke zibekiwe ngokufuneka kwakho angakuthengisi, kodwa umfowethu akakaze ngikuzwe lokho ukuthi khona akuhlelayo. Ngibonge futhi nabafowethu laba abangigadayo njengamanje, abafowethu oMelvin nabo Ngcoloso Nxele nabo Ntsele bonke nje nabo Ntimbana abafowethu esinabo. Ngibonge kubona. Phinde ngibonge kuMahadebe benodadewethu uZama ukuthi baqhubeke bame njalo nami. Iphupho likamkhulu, iphupho lokhokho bami ngicabanga ukuthi seli-halfway ukuthi malifezele. Ngibonga lokho nje. Ngiyabonga. She's a teacher.